Ngicela umngadi lo uFiso Kuhle wase-Ward 42 endaweni yaseNtuzuma nasendaweni yase-Newtown A. Silana esayithini yaseNtuzuma Mall, okuyiyona i-mall enkulu ezokwakhiwa. Njengoba niyibona nje i-mall esivele isiqalile isiphakathi, bathi it's about 30% manje wayo. Siyazi-ke ukuthi-ke i-mall le kade umphakathi waseNtuzuma nase-Newtown A okade walinda kakhulu. Silana-ke esayithini manje ukuzobheka, ukuzokhombisa. Siyazi-ke ukuthi kunentsha eningi eqeqeshwayo, eqeqeshwa uphiko lakamasipala u-EMA eThekwini Municipality Academy, la oqeqesha khona intsha elinganiselwa ku-100 kuma-skills ahlukene. Abanye baqeqeshelwa i-plumbing, abanye baqeqeshelwa ugesi, abanye baqeqeshelwa ukubeka istin, okuyilokhuzana i-bricklaying, abanye baqeqeshelwa ukubeka ama-tiles, i-tiling. Wonke-ke intsha leyo siyazi ukuthi-ke iyaqeda-ke kule nyanga le, izothi misiqedile abaningi bayo bazobe sebeqala ukuthi bazongena la, bazothola amathuba. Intsha-ke izothi misiqeda la ifike la, ngoba siyazi ukuthi izobe isithatha kakhulu iNtuzuma Mall, ithatha intsha eningi ezobe iphuma kulolu qeqesho lolu oluzoba khona. Into esiyishoyo ukuthi intsha yethu ayibe nawo lamakhono, kungaze kufika abantu abokufika, kufika abantu abasuka kwezinye iy'ndawo bezothatha ilokhuza imisebenzi le emincane esithi hhayi intsha yakithi ayikwazi ukuthi nayo i-benefit. Ngalowo mazwi umuntu uyabonga kakhulu eThekwini Municipality, uyabonga e-ofisini likaMeya, elika-Speaker, eThekwini Municipality Academy ukuthi bakwazi ukuthi bezosinika uqeqesho olunje eluzosiza intsha yakithi endaweni yaseNtuzuma naseNanda.